It's a story time. It's a story time. It's a story time. It's a story time. Ooh, ooh. Umbuzo umile. Umbuzo uthi kanti imenopause iqala at how old emntwini wesifazane? Okay, vele imenopause phatha abantu besifazane, kodwa ke udade uyabuza ukuthi kanti imenopause iqala nini na? Ngafa angimazi ukuthi udliwa yini, kodwa nasi story. Hello, sanibona nidumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalola lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. Sanibona nidumelang, hello igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwelwa lwela zinkonyane zona zodwa ezihambela lekude phezulu. Lalela impilo le kuthiwa ibekelwa nani, so kufanele uyiphile uma unesikhathi sokuyiphila. Khumbula ukuthi izindaba zala ikhazi yakhazi yakhulisa, siyahleka kube mnandi, sifake indaba ezibuhlungu, sakhane, silulekane. So wena do comment on the comment section down below. Make sure ukuthi if you ne story nawe ufuna ukuthi sisixoxe uthole izeluleko, noma siyahlekisa noma sibuhlungu noma sowadlula noma ufuna ukuqwashisa noma ufuna ukwakha abanye, just do holla me. Come to my inbox there on Facebook, Meaningful Conversation to Zandi Mfeka, or you can also DM me on TikTok. Na indaba angifuna ukuyenza ibe yinde, ngifuna ukuyifunda nje le straight from the source's mouth because it's very interesting. Bafethu, ngicela ningeluleke malwandle ama life graduates awasondele ngoba hayibo naku ngisha nendlu umzali uyafeba, amenfafefi uyafeba uma wami. Lalela malwandle, ngiyanizwa nihleze nithi asekela abazali baphila impilo yabo abakofi basenemizwa, kodwa my mom, she is 50 years old. Umama yile nhlobo enomzimba omuhle, yabona umi kahle, ngazi ukuthi yilezi ezoholela itikhumalo, ugqoka tight clothes and uma egqokile kuyamfanela kuhle, kuyabukeka nasebusweni futhi engazi ukuthi akanawo 50 mombuka. And amadoda amlandela, ngisho amadoda mina malwandle ngikhuluma ngamadoda, amadoda anemali, izinqotovu zamadoda, amadoda anemali ayamlandela, engwaziyo mina nengiwaqaphelile i5 anezimoto. Lo munye umfana una 30 years kanje, usemncane muhle umfana wabantu, uyazifela ngoma iyona engicikaciki. Girl, ucikwa yini? Yekela umzali aphila impilo yakhe uthi iyona engicikaciki. Hayibo, lalelake lona ke ona 30 years uyafika nje ekhaya ahlale alinde uma azabuye izindlela zakhe lezade soke zihambile. Ngake ngaphahlwa ngenyila ngathi mina uyazini ukuthi uma unomuntu wakhe, wathi nje umfana I know kangeke vele ngithole ileti elihle kangaka elizibhekile elifana noma wakho lingenamuntu, as long as nginika isikhathi sami anginankinga. Uthi yenganxapha ngathi hayi angisho nanokuthi umuntu wakhe unabantu bakhe uma. Wathi nje umfana lalela mo girl, angina stress mina salento okhuluma ngayo, uma wakho menginika isikhathi sami ngiright ukubhubha. Uthi hey lo mfana malwandle uyazifela ngomama, hey yazi umfana remind ukufika nje azolanda uma emini ilanga libalele nje idumusi imoto yakhe ihlehle ngo reverse izolanda uma. Hayi mina ngisazi ukuthi ngempela into enje ithiwani, angisazi ngithini makunje uyagijima uma angazi bangakhi abanye engingabazi, yazi wenza ngazi ukuthi usezofa ayishiye lento. Bathi wenza ngazi ukuthi uzofa ayishiye lento. Lalela, ubona abantu besifazane abaningi who are in their 40s, mid 40s, late 40s and 50s. Isikhathi esiningi labantu besifazane uyuthola ukuthi impilo abayiphila besakhula baziphatha kahle kakhulu. Baziphatha kahle to a point whereby uthole ukuthi umuntu waphilela izingane zakhe, wangaphileli yena. Aphila izingane zakhe, indoda ibukise ngaye, imlahle, imshiya indoda. Ahlala umuntu wesifazane azigcine aziqoqe, yazwa yini,
aziqoqe angathi nyaka ngani, ngoba into nento ayenzayo wenzela abantwana bakhe, uhlonipha abantwana bakhe. Abantwana mase bebadala, that's when now a woman says it's my turn ukuthi ngitshoroze ngigrove, sekuyisikhathi sami. Sekuyisikhathi sami sokuthi ngibe ingqothovi yomfazi, ngibe namadoda ngendlela okwakufanele ngabe nganginayo ngawo ngalesa sikhathi ngise in my early 20s. Ngadlala umuntu wesilisa wangizalisa untululwane wengane wangishiya, theme sengishiya sekufanele mina ngisale ngikhulise lezi zingane. So I had to be a mother. Somebody had to man up and be a parent to these kids and make sure ukuthi they grow up, get a better life, and then baba right empilweni. Mase be right, then it's my turn. Kanti ke enye into eyenza ukuthi abantu besifazane babe njalo in that age, just before menopause, umuntu wesifazane ilibido yakhe it just escalates, it goes high. Kodwa ngelinye ilanga siyoyiletha i-health experts eyosibreakela down lama situations. That is why ke uyubona abanye abantu besifazane uthole ngase siyabajaja, umuntu uyafeba, ubhizi no Ben 10, akabambeki, akazenzi, wenziwa impilo, imizwa yakhe isuke isi-high, especially ke laba ke abazala bebancane bese bayayiqoqa. Azala umuntu emncane bese yayiqoqa, ngase sikhathi eyiqoqile leya nto leya imvelo leyo ukuthi khona into ekufanele ihlahla iphume, especially uma sowayiqala ucansi. There's no turning back. Uyiqalile ngisho ngahlala for 30 years ungabi nandoda, akusho ukuthi ukuhlala kwakho 30 years usuzophinda ukuphila ube virgin futhi. Yonke lento bekufanele ngabe iyaphuma ngoba phela njengoba ugazima nje, it's natural, it's nature. Yonke lento bekufanele ngabe iyaphuma ngalesa sikhathi. Yonke lento bekufanele ngabe iyaphuma ngalesa sikhathi. Ibihleli kephi? Benza umonakala emzimbeni wakho. That is why ke uthola ukuthi abantu abaningi besifazane bazithola sebekuleso simo. Ubone ngazi ukuthi bayafeba, ubone ngazi ukuthi abaziphethe kahle, bagijima labafana abancane. Hayi ngoba begijima labafana abancane, isikhathi esimfikele, imizwa yakhe isuke nje isishisa ngalendlela, and there's nothing she can do about it. Especially mayingenayo umuntu wesilisa oyedwa oqondile, there's nothing she can do about it, because niyabona masukuthi kunjani kwa Loveland. Abantu abathembekile, abantu abana consistency, abantu bomfuna umtholi. So what do? Imizwa iqina kubeka la. Angimkhulumeli umama kodwa ke ngiyam-understand. So ikhuluma ngelinye ilanga break it down. Don't forget to like, subscribe, comment, share, and make sure you join our channel membership to siphe nama super thanks whatever, whenever you can. See you on the next story. Love and peace. Bye.